Kupabota. Sizokhuluma ngamadlozi, right? So kunabantu la ngaphandle, akusiyithi sonke kodwa other people do not have a clear understanding, okay? So abazi ukuthi idlozi yini, right? So uma ukhuluma ngedlozi usukhuluma ngesiboko kubona. So today we just wanted to share some light and bring a clear understanding ukuthi okay, idlozi into so lenza so those type of things you get into that. Okay, Koko. So ungangitshela ngedlozi Koko lapho ngokwazi kwakho yini? Because indlozi into ukuthi umuntu angekho lapha emhlabeni. Indlozi umuntu ukuthi angekho lapha emhlabeni mara uyaphila. Okay, angiyakuzwa. So masingabuza Gogo, sisikubuza nje ungasho ukuthi wena unedlozi. Like wena nje ngokubona kwakho nje ungasho ukuthi unedlozi. Nani? Okay. Yini yenza ukuthi ulimandla? Yini ithi ngibenkula before ngazi ukuthi yini engidumisayo. Ngibenkula esibhedlela ngakhonakala ukuthi ngibe-right. Izofika lapho ukuthi indlozi iyaphuma yabona ngivele nginyamalala ekhaya ngibona bayalanda bangithola ukuthi ngihlale komunye nje munye omkhulu aphathise abantu yabona Sebenza ngalo indlozi. la ngikhona ukuthi ngiyazi ukuthi ya nginazo indlozi. Okay. Okay, so to umuntu ongalazi idlozi noma ungakholelwa idlozi ungathini ke? Umuntu okenzani? Ongalazi masithi like mhlambe yafika manje nje ungitshela ngamadlozi ngithi hayi wena ukhuluma ukhuluma ngabantu abangasekho ungangitshela. Ngiyakutshela ngithi hayi abekho ababoni mara bona bakhona emzimbeni wakho. Bawuvikele izinto eziningi bayasebenza futhi bakulwela. Okay, cool. So okay, wena nje ekuphileni kwakho ne? Ekuphileni kwakho like yini ongangitshela ukuthi like okay, since so far since uhambele indlela yedlozi like yini ongangivezile yona ukuthi okay hayi mina amadlozi angisizile la noma amadlozi angiphezulu like yini nje ongitshela ngayo ukuthi nje bayenzile bese simo sempila ukuthi ubone ukuthi no likhona ledlozi okwangempela. Ya, kuningi bangisizile nje. Okay. So Right, mina ngibenkula angisho. Manje since ngingene ngale ndlela yokulandelela umsebenzi wamadlozi. Manje right. Angiphili ngigula, angiphili ngilwa. Ngibe nilwa ngithanda ukukhula kakhulu mara manje ngabushabani. Umuntu noma ngimbona nje ngiyavuka ekuseni ngithi mama yazi yini namhla ngikhalele ukushaya umuntu. Kanje noma ngabe ngenzana next ngiyahamba nje ngiyenze make sure ukuthi anyanye aze ngishaya impama. Hayibo. Ngiceda nile la. Yeah. Ngizojabula. Maka sinzi ngicale ukulandela. Yeah. Okay, Gogo, ngiyakuzwa. Okay, so ngokubona kwakho according to your perspective, ngokubona kwakho ungasho ukuthi idlozi mhlambe into okay singibeka ngale ndlela le kunabantu begogo masithi mhlambe ngihleli la sihleli lapha kusekhaya yabo sihleli singumndeni kunomama kunabantwana kunobaba like ikhaya and then kufika umuntu wangaphandle angithi like akusuwa kulelo khaya akasebenzisi leso sibongo kodwa akafika umuntu ahlale lapha ekhaya understand akekho so ungangitsho ukuthi mhlambe lo muntu wena mase kashona uyoba idlozi lalapha ekhaya. Cha nje ngokubona kwakho angeke Gogo. Ile nto le thina ngesintu sithi umdluli
kithi. Okay, so for abantu abangazi gogo ngasitsho ukuthi mhlambe lo muntu uma sekashonile-ke yini izoyenzeka nje kulelo khaya for abantu abangazi masithi mhlambe abazi and abakholelwa kule zinto zamarusi abese-ke umuntu naku-ke manje useyashona bayongcwaba Phela umdliwa womenze umuntu ubona nemanje ube nomntwana we-1 or ube nomntwana we-2 azokhetha omunye umuntu womntwana la sikhethele yena amsebenzisa nje indlozi abantu bangazi ukuthi lo ayisidlozi indliwa vele kuzomthatha bamuyise kuphi ekuthwaseni bathi hhayi lo muntu unendlozi kathi ayisindlozi noma fike ekuthwaseni futhi uyahlupha ayisindlozi abantu abazi ukuthi hhayi lo umdliwa kumele ukuthi senze so ukuthi anyamalale. Okay, so uyibona kanjani like how do you spot it uyibona kanjani ukuthi okay lowo mdliwa no akusiyidlozi ngeke akusiyidlozi kodwa umdliwa siyibona kanjani? Angithi phela sobona ukuthi iningi labantu bakhona lapha ekhaya lezi zinto esingenzeki manje kuze lo muntu ahlala la aceda ashone since yena ashonile kwenzeka izinto eziningi abantwana bayashuwa abantwana bayasaka kwenzakalani. Angithi yena soyalwisa ufuna izinto zingekho lapho uyalwisa usibona nje yena ubalulekile nje noma ufuna ukuthi hhayi mina ngiyekhaya. And then kuze uzothola mina uhambe inyanga noma kume lapho endaweni. Uhambe enyangeni. Okay, kukuncane ngiyezwa ngiyathemba nabalaleli emakhaya bayezwa. Okay gogo ngiyayizwa indaba yomdliwa. Okay. So bengicela nje sidlulele kule topic ejule kakhulu right ama-ancestral konje kuthiwani ama-generational curses angazi noma uyayazi ukuthi mhlambe like i-generational curse ngokubeka kwami ngingasho ukuthi into eyenzeka endebeni like iyayenzeka idlulele thina inezizukulwane like iyenzeka kuwo wonke umuntu wasendebeni right so singasho ukuthi mhlambe asithi ugogo nomkhulu bahlala ekhaya bazwana kodwa azange bashada manje le nto le sibe i-generational curse so izodlulela abantwana nabo bazogana bathola amadoda kodwa kungashadwa indoda mase kumele ishade nje kube ney'xaka kube nzima iy'nkinga kanjalo so like according to your perspective uyibona kanjani i-generational curse? Yeah, bathi abantu badala bathi izinto ziphuma egazini ziye egazini. Ngiyakuzwa khona. Yeah, yenzeka le into ikhona futhi iyaphila. Bakhona abantu bathi bagogo bakhona abakhonanga ukushada nabo manje bafuna ukushada kakhulu noma ngahlala nendoda yakhe akakhoni ukubeka umshado wafake erini akakhoni kube kanzima nje noma indoda yakhe uthi hhayi sizoshada next week fike izinto ziyavala awuhambe enyangeni wasifuna lena le uzothola ukuthi nawe awukhonakala. Yeah, so ungasho ukuthi le nto lena i-generational curse noma nje khona nje okunjalo kodwa kungabi curse kuyizinto zokuthi mhlawumbe zivaliwe. Yeah, kuyenzeka lezinto zivalile maka noma uzilandelela lezinto zavela sevela. Bakhona abanye abantu futhi abakhoni ukuthola abantwana yabona mara noma uhambe enyangeni wayasifuna uzosithola ukuthi hhayi kumele wenze so le ivaliwe. Okay, ngiyakhona ukuthole umntana mina uhambe enyangeni wayasifuna uzothola ukuthi hhayi cala kumele ukuthi umlobole lo muntu imele ukuthi vele uvele umlobole noma umlobole uyimele ukuthi ulinde ukuthi okay right nomlobolile yini izoyenzeka manje. Ngiyakuthola gogo. Ngiyazwakala gogo. So okay manje bengine-question la khona into engahlalisa abantu phansi
bakholwa abantu abakholelwa kuNkulunkulu. Amen. So la emhlabeni kunamakholwa kodwa-ke manje inkinga isuke ibe sekuthenini umuntu-ke manje mase kushona noma mhlawumbe sekushiya abantu abadala mhlawumbe kushona abazali noma abogogo nabomkhulu like kushona laba kade bhelele kubona. Then now bayasuka-ke manje sebagijimela enyangeni. Yena uyikholwa ayikholelwa lezi zinto kodwa-ke manje nakho sebagijimela enyangeni and then manje ufuna inyanga yenze konke. Uma ngithi konke ngisho ukuthi kuyahlola ngithi manifika enyangeni kuyahlola inyanga ibike inkinga bese phuma isolution yokuthi ubheke inkinga lashwa kanjani. Okay-ke bese ziyalashwa. So now labantu-ke manje babuye bafuna ukuthi inyanga yenze konke. So ngokubona kwakho for mina ngifuna ukwazi ukuthi kuvumelekile lokho edlozini. Kuvumelekile edlozini. Sengisho like okay for example angithi mhlambe ekhaya sekushiya abantu abadala abashona ngakithi. So manje bangaphandle abakhona ukugeza bangaphandle. Bese manje siyahamba-ke senyangeni siyohlola. Vele-ke lokho ukuthi hayi abantu badala bakulelo khaya bame ngaphandle. Nina okumele nikwenze ukuthi nilungise umsamo. Bese-ke manje sekuthiwa hayi nyanga sidinga wena ukuthi uzosimisela umsamo. Like because umsamo ngokwazi kwami ngazi ukuthi umsamo into yekhaya iqondene nekhaya nabantu bakulelo khaya inyanga ayidingeki. Ayidingeki izenze kanjani izinto. Kodwa-ke manje abantu-ke manje sebafuna ukuthi manje inyanga yenze yonke. So mina ngokwazi kwami ngize ngifuna siquthulisane lapho ukuthi do you think it is a good thing noma ubona kanjani phezu kwalezo simo? Inyanga ayidingeki angithi wena uzenze ngomkami. Ngizokunika umuthi okay hamba wenze into so. Ngiyakunika umuthi wena uhamba ufike uyenze ekhaya lakho. Mina ngingekho. Awuvumelelwanga ukuthi ngize la nikwenzele yonke into. Hayi. Noma ngize la i-wrong vele noma ngize la ngize ngifike ngifemba kuphela. Umsebenzi wami ukufemba nokuhlola. Umsebenzi wami. Kuphela. Okay, hayi kuyazwakala. Okay-ke gogo manje ngifuna ukubuza lapha ngihamba ngizwa kuthiwa hey inyanga zikwazi ukukhuluma namadlozi. Hey izangoma zikwazi ukukhuluma namadlozi. Iqiniso lokho. Ayikho leyo. Kanjani yazi mina ligodo ngingazi ukukhuluma ngendlozi lami. Phela mina ngiligodo lendlozi, indlozi la nisebenzisa. Wabona nje izinkulu, wabona lesigubhu ukuthi sinjani. Imanzi makuphi ngasephakathi. Kuyafana nawo. Ligodo basebenzisa mina. Bona bakhona la nibekhona mara basephakathi. Shuthi-ke wena lesigubhu bese idlozi lamanzi. Okay, hayi kuyazwakala-ke khona. Hey ngoba phela mina ukuzwa abantu bathi hayi. Hey so okay-ke gogo hayi Alright, noma uthi umuntu angakhona ukukhuluma ngendlozi lakhe. Okay, nawubona abanye abantu bahamba baye emanzini bahamba bayenzani? Indaba yasemanzini ijulile phela. Emanzini kuyagangwa. Emanzini nje kwenziwa yonke into khona. Alright, bathi manje hamba uyothenga ibhayi. Ulithengelani ibhayi? Ungazi ukuthi imali yakho ayisimali yendlozi. Ulithengelani ibhayi? Angithi phela wena wazi ukuthi awazi ukukhuluma ngendlozi. Uzohamba uyalithenga. Ubani omtshela ukuhamba uyothenga ibhayi? Asazi mhlawumbe ayingesithile ngidlozi akusilona. Ayikho le into abantu banamandlozi angeke umthole ukuthi umuntu agqoke amabhayi amandlozi. Wazi ukuthi mina ngendlozi. Ukhuluma ngemakholo ngithi. Amakholwa ngeke ulithola ngigqoke ibhayi lamandlozi. Bakholela kuNkulunkulu kuphela. Bakhohlwa ukuthi nansi basiyangoma ngenyanga yini. Sibantwana kaNkulunkulu. uNkulunkulu umuntu one nanhlanhla yakhe, umphe inhlanhla yakhe. Wona uphe ukuthi ubemandozi, umphe ukuthi ngibekholwa kuye uNkulunkulu kuphela. Yabona. Okay. So ngokubona kwakho nje
do you think ukuthi amadlozi noNkulunkulu ayasebenzisana noma nje idlozi lihamba lilodwa linoNkulunkulu walo bese nalapha kunoNkulunkulu walo? uNkulunkulu eyi-one kuphela lapha emhlabeni. Okay, yeah, because ngilokuzwa abafundisi. uNkulunkulu eyi-one. Nabo labafundisi noma baphume esontweni bahambe inyanga kuthi ya vela noma ngifike esontweni ngithi hayi wena la kufuneka into senzeni so sivela senza kanjani. Akuphela bona abahambe inyanga mara ufuna ukukhohlisa labanye lawo baze esontweni. Okay, so bafuna amandla amanye angaphezu kwabo. Okay, so okay, my question. Lapha ngifuna ukubuza ukuthi if umuntu, okay, or noma lithi ngathi umuntu, kodwa ithi ngithi inyanga mayifa, kwenzakalani inyanga? Iphenduka isangoma, iphenduka idlozi. Like how does it go about? Inyanga noma uyifa angithi phela efeyini amandlozi, la mandlozi amafanga. So kuyenzakalana Kufe igodo indlozi alifanga. Abona nami nimandlozi angisho. Ekhaya la ukhona omunye ugogo obeyimandlozi ushonile. Naye namhlanje nimandlozi. La mandlozi ugogo wami ubenayo. Nawe namhlanje basebenzisa mina. So uyandlulela, it's a cycle. Yenza sona. Phume egazini siye egazini. Senza kanjalo. So akuyona i-generational curse. Abona laba bakholile ukuthi hayi phela thina angeke sihambe sekhasa, angeke senza ini thina sibantwana boNkulunkulu kuphela. Nabo bayenza kanjalo ukuthi hayi bakhona abantu ukuthi hayi phela la angifuni inyanga la ngifuni isihamba. Bayibona shuthi kahle yiso lomuntu uthathwa umuntu ukuthi okay yena ibona kanjani. Okay, I know. Abantu abanye bayahlukana siye bazali ehambe ubona ukuthi hayi phela ngiyahlupheka ngibamba le into ayibambeki ngibamba le into kumosheka le ngibamba le into kumosheka le aqeda yenzani uyaphuma. Angithi ahlala lapha emakholeni akhole kaNkulunkulu kuphela uyaphuma ahambe enyangeni ayi-one noma afike enyangeni wabuza bayahlola mathamba umayakhuluma ukuthi la kufuneke into yaso ifuneke into yaso. Azoqeda abuya bathi uthi mama nobaba ngithole into yaso. Bavele abanyanya bathi hayi thina sikufuni. Noma ufuna ukwenza into yaso noma ufuna ukuphasa la asikufuni. Uyavela umntwana uyajika uyahamba. Azifunela umuzi wakhe azenzele izinto zingayisi samandlozi. Nabo bayiphuphela bona bazi ukuthi la emzini wethu kunamandlozi. Ukhona omunye umuntu ushonile mara ushone ube mandlozi. La mandlozi amafanga amakhona. Mayimele ukuthi mathola umuntu ayi-one mahlala khona. Futhi wayimele ukuthi lo muntu lo bahlale kuye ayimele ukuthi amasebenzisi. Abamba le into kumosheka le, abamba le into kumosheka le. Mandlozi mayani wafuna ukusebenza. Noma alungise into yamandlozi uzobona kubalulekile. Inhlanhla yavuleka umsebenzi yothola yasebenza kahle. Bona bazabaqeda ukuthi yo lo muntu lo ukhendlile lo muntu lo benzeni bakhohlwa ukuthi bona ba-alile izolo ukuthi yena ahambe yathwasa. Manje asichasisile yena eyi-one izinto ziyavuleka. Imandlozi mayenza phela izinto zivaleka ubamba le. Abanye abantu bathi umuntu amandlozi ngamhlanyisa ahlale esisendile. Lamenza tshontsha lamenza ganga izinto eziningi noma lifuna ukusebenza ngithi liyalwa phela mara wena ufuna. Okay, so idlozi laphila. And the only way to communicate nedlozi is through abelaphi bendabuko, which is umthandazi nesangoma nenyanga. Okay, so manje nginombuzo la. Since kunale trend, mangithi trend ngisho ukuthi like hey thwasa wonke umuntu. Like ingane yathwasa, umakho yathwasa, like nje thwasa wonke umuntu. So
kungangicopha manje like kuyenzakala like konke nomuntu unedlozi because namhlanje kuthosa mina kusasa kuthosa loya like sonke gogo and sithatha into eyi-one like can you explain that to me? Sathethe one mara sihlukene ngesibongo la emuzini wethu inesibongo sakhona la ukhona omunye gogo before sizalwe mina nawe before nobaba wami bazalwa akhona omunye gogo besiyangena acede sure hayi kuphela thina sonke thina mina ngawe nobantwana sizobeni bandlusi noma sizale umntwana mina ngawe nje umntwana eyi-one yeah azobenalo ndlusi. Yeah. So but like now it's becoming a trend. Phela nolamakhola mayabaleka ayikho wonke angekho umuntu phela akukho lula wonke banawo bandlusi mara ahlukene kunenyanga kumuntu aprofetayo. Yeah, it's a spirit. Yabona Yeah. nayo prophet endlusi phela angekho umuntu onandlusi asuke uthi hayi namanje ngibona into eso ubani ngibonisile imehlo mayabona just ukubona nje ngithi ngiyabona ukuthi la kunesiguli la kuhlele umuntu la kuhlele umuntu mara khona noma uvale emehlo so ikhona oyibona nomulweni bayakubonisa. Okay, ngiyakuzwa gogo. So the trend le okay shuthi imizi nemizi nehlo nayo okay banye abantu awafuni ukulandelela makha makhona. okay so la madlozi ahluka ngey'phiwo ezani okay that's it. Yeah. No further questions. Akukho nje ungathanda nje ukuthi like in closing ungathanda nje ukushare namadlozi like anything because so far mina lokho ngikubuze mina sengifunde kakhulu and then ngasho ukuthi manje understand ukuthi idlozi lisebenza kanjani and then yeah so just in closing ngifuna nje usiphe 1-2 advice 1-2 lesingakuboni sikhansele neliso likamoya. Okay, akunankinga-ke gogo siyabonga ukuthi usivakashele namhlanje I hope on the next or other episodes kuzoba mnandi njengalesi eselisihamba nayo manje it was worth a while so siyabonga kakhulu gogo. Thokozani nami ngibongile. Alright, man. That's it from me to you. You're still tuned into the ancestral culture. Until next week, same time, same place. Stay true, but fit. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Anything wrong? I'm infatuated with the music. Anything wrong? 'Cause I'm in love with the music. Anything wrong? 'Cause I'm obsessed with the music.